Siphinde sikubingelele futhi mlaleli lapha kwi-channel yethu Mr D Media. Siyacela uma ungakazi usubscribe khona ngaso sonke isikhathi la sifaka khona noma ngayini kule channel ezenza zonke izinto ezenzakalayo lapha emhlabeni noma eSouth Africa ukhona ukuzithola ngesikhathi. Namhla sikubikela ngengozi eyenzekile kwi-N2 eMatikugu North Coast KZN. Ingozi eshaqisa umzimba eshiye abagibeli abayisihlanu bebesemotweni encane bashonile kanye nomshayeli weloli elithwala ushukela naye ugcine etholakele eshonile ngaphansi kweloli.